Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. U-DSD ke lapha nawe ingane zakwethu owaziwa kakhulu eqenjini elikhulu kosaziwayo, kodwa ke lingazange ke libonakale lapha kwi-top 6, kodwa libe liqokiwe lapha nawe ingane zakwethu kumncintiswano yekhuphuka nezakho ke lapha nawe ingane zakwethu. Into ayibhalile lapha ezinkundleni zokuxhumana ke u-DSD uthe yivala mfana le top 6 yakho, kodwa ke elamanqamu lingomhla ka-29 wayesekhipha ama-date ke lapho khona azohambela khona abalandeli bakhe ke lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uPaul, ubona ukuthi kukhona yena sengakushintsha ke lapha na u-DSD simbone ayoba unumber 1 noma unumber 2 kule top 6 ezophuma ke lapha ngomhla ka-29 April kwikhuphuka nezakho. Ake sikubambe lapha kwi-comment section yezuvo lwakho.